Selizwakalise okuhle kodwa eGcokama Elisha uMthandeni umfo kaManqele-ke laphana-ke ethembisa abalandeli bakhe-ke ukudla kwendlebe-ke emva kwesikhashana-ke njengoba wayekade ashilo-ke ukuthi-ke akezokushesha akhiphe ngenxa yesicelo-ke sikaMafikizolo-ke ungumculi naye-ke kamaskandi-ke laphana-ke uthi kodwa-ke uyacabanga-ke ukuthi-ke laphana-ke uMafikizolo-ke ney'nhlelo zakhe noKhozi FM-ke kungenzeka-ke sebeqedile-ke laphana-ke uthi-ke secabanga-ke ukuyidedela-ke ingoma-ke yaseMdletsheni-ke laphana-ke kusho-ke Igcokama-ke elisha. Lezi indaba-ke kube zindaba-ke eheleza kamnandi-ke endlebeni-ke zabalandeli-ke bakhe-ke uMthandeni-ke laphana-ke kwezasewolisi-ke laphana-ke njengoba sazi kamhlophe-ke ukuthi uma kusuke lezi ikhathi-ke sekudonsela kuwona-ke uDisemba-ke lamaqhawe-ke adumile noma-ke uMthandeni-ke uke enze njalo-ke laphana-ke eqale-ke ngamasingili-ke noma-ke ngesingili-ke bese-ke alandelisa-ke nge-album noma-ke ngomsebenzi-ke ophelele-ke laphana-ke asazi-ke iyozala nkomoni-ke laphana-ke njengoba sibona-ke bafowethu-ke ukuthi-ke iy'ngoma-ke zakulo nyaka-ke zigijime kakhulu kakhulu-ke laphana-ke indlela-ke ibihamba ngakhona-ke ukustrinywa kwazo-ke ku-YouTube naku-Spotify. Nanti-ke igcokama elisha-ke lifuna ukubuya-ke ngenye-ke i-hit-ke laphana-ke njengoba-ke eseshilo-ke ukuthi cha usecabanga-ke ukuyidedela-ke eyaseMdletsheni-ke laphana-ke noma-ke izinhlelo-ke zale hit yakhe-ke aqala ngayo kuyima adedela-ke i-album-ke laphana-ke ikhuluma nje kanje lento-ke laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana. Bafowethu mina ngikuthatha ngikubeke njengoba kunjalo.